ngila uyoncenga unyoko uyabo ngengoncenga uyabona nakho lapho engikhona ipheka ke umfana wasemnambithi igama lakho Mafikizolo umfana nje ovamisile ukuthi axake uyabona ushalo ushuna wasehulisa ufika axaka ke isikhathi esiningi ke ufika axakwe yimina uyabona ngoba lo mfana secelile wazehlisa wakhuluma kahle washo umfana wathi hayi bhuti umdala. Hello everyone, hope kula kuluhamba kahle. Unfortunately and fortunately elamthandini limhambela kahle liphinde lingamhambeli kahle ngani na. Hlala phansi ungilalele ngizokuchazela ukuthi ngithini. Le video ibone kuthi aqala i-video khululeka ngizokudlalela yona yonke ke isuka lapho ke inkulumo ke ne drama nje isuka lapho because umthandeni uthe abantu abovotela ke yena ke uMafikizolo mokuthi uyaphuma ngempela kuyingoma engasihlukanisa unyaka kwi-top 10 kuKhozi FM. Sebeyamgxeka ke abanye sebethi uyabona manje ukuthi akakwazi ukukhipha ihit ezokwazi ukugqiba le ngoma le ethi uyoncenga unyoko by uMafikizolo. It's drama chazela wena. Anositshela ke nina ke enisho njalo ukuthi manje umuntu ngeke sanconywa na, but ke asikho lapho sikwile video lengikuthembise yona, so asithi shwi siyobuka yona ke. Sanibona lapha ekhaya namakhanda amakhulu. Umshovu wenkani waba nenkani lo indaba ephika kaMambatha sebesulwa amadevana. Umfo waphosa kunyathi ukushishi liza. Ngithi ngithinta amakhala nje neziqhwaga ngithinta amakhala eziqhwaga. Ngithinta amakhala eziqhwaga. Ziphumile ingoma lapha khona olimit lapha uhlala mahala kube khona ubani kube khona kodwa nakho lapha engikhona ngila uyoncenga unyoko uyabona ngengoncenga uyabona nakho lapha engikhona ipheka ke umfana wasemnambithi igama lakho Mafikizolo umfana nje ovamisile ukuthi axake uyabona ushalo ushuna wasehulisa ufika axaka ke isikhathi esiningi ke ufika axakwe yimina uyabona kodwa nje iminyaka mozomkhumbula kahle nje uzomkhumbula ukuthi hayi uthi uxaka manje kade axaka uyaxaka ushunjwa wasehulisi onyanyisayo uyabona ushunjwa onyanyisayo uyabona uma umcula kulula ukuthi ummukele ukuthi ibona inkunzi lokhu uyabona kodwa abelungu bethu abantu umphakathi uyayithanda ingoma zakhe noma eziloshuni wasehulisa kanje. So ke bafowethu ke ngifuna ukuba lapho nje kuthenini ke makwenzeka nje uKhozi likhiphe i-top 10 bafowethu ivoteleni lengoma ngengoncenga uyabona ivoteleni lengoma lena ngoba vele mina kule zinto zokuhlanganisa unyaka nezindondo niyazi ukuthi ngisuke ngizoprove i-point nje ngizoprove i-point nje ukuthi uNkulunkulu khona futhi uNkulunkulu unamandla futhi uma uphila impilo eyiqiniso njengami kuyafuna ukuthi uma ufika uyenze kakhulu into uma uyenze kakhulu bese futhi uyishiya futhi uyabona. Ngathatha indondo lapha e-record of the year ngabreak i-record kaSifiso Ncwane i-record of the year ngicishe uyena kuphela uSifiso nayo la eSouth Africa lo ndondo inkulu iminyana njengesidudla lapha endlini emdletsheni inkulu uyabo. Phinde futhi ngahlanganisa unyaka ngathola umqwamelo omkhulu wemoto ethi gym yabo ngihamba ngayo le moto ipholo yabo. Uma kwenzeka nje uKhozi uthi pe ngoba lo mfana secelile wazehlisa wakhuluma kahle washo umfana wathi hayi bhuti umdala uyasivulela isibhaxo ngicela ungiyeke ngiphefumule ngezwe ngidabuka ngoba bambala abantu ababa honest kanje. Mafikizolo wangibhalela umlayezo kubuka lonke izwe wathi uyacela umfana ukuthi kanje ngayibuka lento ngabe sekuyisona uyabona akanikezwe nje unyaka bafowethu clean uyabona nikezwe nje unyaka bese mina vele obvious yabo obvious ngoba ngizothi mangifika mina ngithi mangifika nje phekwe insimbi ngithatha amatema ngiwacule ingoma phekwa lezi insimbi engizazi vele bese kuba isinanqa sodwa obvious ke lapho ke kuyoba njalo. Futhi makwenzeka kuba khona umuntu oqhamuka manje kulabafana abancane ngoba noSmino Vat bayeza noMenzi baningi bayeza uyabo. Ugatsheni useza nomsezini angazi
So nje kodwa nje makhona osibona ngathi wenza ngcono sophinde sitokize futhi sithi hayi ke ipheya lime nangu fanele ukuhlonza kodwa manje ipheya uyabo uma fika izona. Okay everyone, bekuyilokho-ke for today. Siyivala lana i-video yanamhlanje siyibeka onqi. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi usmeshe lo like button, uphinde usmeshe nalo subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.